Okay, namhlanje ingane zakwethu ngifuna sibheke udaba likaNtando Mhlongo. Ntando Mhlongo wavela kakhulu ey'nkundleni zokuxhumana, ikakhulukazi laphana-ke kwenyewo zakwethu TV laphana-ke ebizwa ngeThuleleni TV. uNtando ube nenkinga yesisende noma ube nenkinga yokuthi wathola ilumbo wagcina kuvuvuka lesingaphambili sakhe kwawukuthi sikhuluke ngaleyo ndlela esikhulu ngayo. Alright, sibonga kakhulu laphana ku-Dr. Nkosi okwazile ukuthi egcine emsiza uNtando Mhlongo, njengoba-ke bebaningi abantu bebethukile abanye bethi bayasiqala lesi sifo, abanye bethi bebeke bezwa kodwa bengaze bebona, abanye bethi cha basazi kodwa sifuna ukulapheka sisesifishane noma-ke sisenesikhathi esifishane. uNtando besehlale iminyaka engapheli ka-6, nakho ngithi iy'nyanga, iminyaka engapheli ka-6 nalesi sifo, njengoba-ke uDr. Nkosi egcine emsiza. Le nto engihleli ngisho ngithi social media uyakusebenzela uma ngabe usebenzisa ngendlela e-right, kodwa futhi uma ngabe usebenzisa ngendlela wrong awukwazi ukuthi ukusize u-social media. uNtando waphumela obala laphana kuThuleleni TV ukuthi yena unalesi sifo futhi sehlala iminyaka engapheli kwa-6. Ayikho inyanga angayihambanga, abekho odokotela ngabahambanga for ukuthola usizo, kodwa azange aze aluthola usizo. Uyacela ukuthi uma ngabe kukhona ongavela akwazi alithole usizo. Baningi abantu abakhuluma ngalolu daba, noBhaka wagcina ekhuluma ngalo, njengoba sake salifaka khona la ku-channel yeni Guluva TV. uBhaka ekhuluma ngalo lolu daba likaNtando. uBhaka washo wathi cha, lolu daba lungaphezu kwey'nyanga, kodwa-ke selidinga bona odokotela ukuthi benze i-surgery. Umoya uyomuholela uNtando kudokotela oyokwazi ukuthi amsize, njengoba-ke egcine ekwazile ukuthi agcine emsiza uDr. Nkosi. Bakuvezile ukuthi cha, kufanele ebuye emva kwa-2 weeks or 3 weeks bezobheka ukuthi kuhamba kanjani. Umbuzo wami-ke nengifisa ukwazi ukuthi isidoda noma-ke ubudoda bukaNtando busazokwazi yini ukuthi buphinde busebenze ngendlela ebekade busebenza ngayo, noma-ke ngendlela obusebenza ngayo nje ubudoda bomuntu wesilisa, usakwazi ukuthi aphinde athole iy'ngane. Alright, asikwazi ukuthi sifike emnambithi sonke, kodwa-ke mhlampe ngenilanga sikwazi ukuthi sigcine sithola nathi iy'mpendulo. Uma uthi nawe unalo ulwazi ungasho ukuthi cha, kulesi simo abesekusona ngaze akwazi ukuthi aphinde mhlampe ayikhandela abantwana noma isidoda sakhe siphinde sisebenze. Kodwa-ke futhi uma ukuthi siyophinda sisebenze koba yintokozo, njengoba naye ephumela obala wathi cha, uyajabula kakhulu ukuthi ugcine ekwazi ukuthi asizakale. Mhlawumbe useyokwazi futhi aphinde aqhubeke namaphupho akhe lawo wayekade efisa ukuthi awenze empilweni yakhe. Maningi amavidiyo engiphathele wona namhlanje, abantu behlaziya ngey'ndlela ezahlukahlukene. La sibala khona uNgizwe Mchunu ephawula mayelana nalolu daba, kanye-ke naye uDubule esho ukuthi cha, uDubule ukhuluma into ebalulekile-ke, beqala futhi ukhuluma into ebaluleke kanjeyana. Yena uhlele ekhuluma bakithi, angisho ukuthi mhlawumbe akazoyikhuluma into esile, kodwa-ke kulento ngizwe ingithinta ngoba-ke into vele ebizokwenzeka noma indlela ebekuzogcina kubukeka ngayo. Bafethu kufanele simbonge uDr. Nkosi into ayenzile kuNtando Mhlongo, ngoba ukwazile ukuthi anikele ngaye uqobo. Kufanele ukuthi unikele ngaye uqobo ngoba abantu abaningi bebesathukile futhi abanye besebegarantile ukuthi cha, lo mfana angeke aze asizakale. Kangaka ukuthi besebelindele ukuthi mhlawumpe uma ukuthi uDr. Nkosi wenza iphutha bese belindele ukuthi bemgxeke noma-ke bephumele obala ukuthi sazi vele thina sibone ukuthi lento ayikho. Alright-ke uDr. Nkosi ukwazile ukuthi ekwenze kube impumelelo, lokho kubizwa ngokuthi uqopha umlando kithi kwaZulu. Enza njena ngamntana sekhaya, singalandi kakhulu kanti asibona abangani mina nawe. Subscribe ukuze uzoba umngani wami nami ube umngani wakho, bese uyalike ukuze mina nawe sizokwazi sixhumane laphana ku-comment section. Uma ngabe kuphela le video ngizosho ukuthi uyakhomenta usuqonda ukuthi kahle kahle bekukhulunywa ngani. Phinde futhi ushiye umbono wakho ukuthi ngempela wena uyibona kanjani lento, noma waphatheka kanjani kade uyibona. Alright, ngani zakwethu, angingani kakhulu ngiphathele nayo-ke ivideo kaDr. Nkosi echaza mayelana nesifo ebokisana ebesilashwa uNtando, bese kuba ama-review abanye abantu bebekhuluma noma abebevakashele yena-ke uNtando esibhedlela. Siyabonga kakhulu kwiThuleleni TV. Ama-TV anjengawe mfowethu, ngiyafisa ukuthi siwanikeze credit ngalesi sikhathi kusafanele futhi nangalesi sikhathi esakhona, singaze kube ukuthi ngoba ningoza kwethu bese sisizakala ngokuthi mhlampe kufanele size sithole iphutha kunina. Bafethu nisebenzele kakhulu social media, nisikhombisile ukuthi uyakwazi ukuthi wenze izinto ezi-right. Ningaqali-ke nike nibasiza abantu futhi kube impumelelo ukubasiza kwenu, njengoba nake nasiza nomfowethu lo owayishiswe i-acid. Laphumela izobala lakwazi ukuthi liveze uvula lo mayelana nalolu daba. Nawe mntwana wami, cela ukuthi wenze sure ukuthi uhlale nathi, sihlale nawe namavidiyo alandelayo. Mina nawe hlangana kwi-comment section. Urologist yokade enza i-procedure kumntwana
hydrocele with a huge scrotal swelling. So we did the hydrocelectomy with the surgical reconstruction of the scrotum. Yeah, because it was a bit tough, so we take a bit of time, but we are done now, and the procedure went perfectly well. He's back to the ward for further treatment. Okay. Ilokhuzana kuzothatha isikhathi esingakanani ukuthi ke abuyele esimeni ukuthi abe well healed? Yes. About 2 to 3 weeks. Okay. Yes, he will be well healed. Because initially it was quite tough. It was quite a huge one. Was this your first time ukuthi wenze operation efana nale? No, I've done more than 3,000. Okay. Ufike nini mfowethu? Yes, ufike izolo. Yes, and then some admit. We did a pre-op workup before the procedure, the blood test, cardiac assessment, X-rays, to make sure that today everything is fine before we start the procedure. Ngenkathi njoba ese ukuhila kwakhe lo 3 weeks uzobe ngasekhaya uzobe most likely we're going to discharge him over the weekend and then he will heal at home. I think I will see him after 3 weeks. Siyazi ukuthi isibedlela ilavele it's a pain hospital. Ngabe akhona ama cost enzomcharge wa? No. He is done for free. I'm also not charging him anything. The hospital is not charging him anything because of the nature of his disease. He's been struggling for 6 years, going to King Edward from time to time without any much help. So I saw it that he needs help, otherwise there is no any other way. Kuba yinto kanjani kuba la esikhwameni sendoda kwamanzi? Kuba sesikhwameni sescrotum amanzi. Kuyena bekungamanzi plus a lot of fatty layer. Yes, which is quite heavy. After removal we fill in 20 liter. Yeah, that's how big it is. And that 20 liter ngekubamba wena. It needs 2 people. Ngokusho kwakho dokotela uthini it's been 6 years and it's been to ama hospitals. Hospitals, yes, including King Edward. What guarantee does it give? Now it's a matter of healing. The procedure is done. It's a matter of healing and treatment. He will do extremely well. Ukhulume ngo20 liter dokotela, u20 liter kugcwale inyama le ifethi noma bese kuamanzi. Mafethi namanzi konke. Kube into elingisalela ku20 liter. Yeah, it fill up the whole 20 liter. Manje isikhwama lesamadoda siyakwazi ukuthi siphinde sifinyele. We did a reconstruction. We had to reset it because it was a huge bag, and then we did a plastic surgical procedure for the scrotum so that it goes back to normal. Ubuntu bakhe usazosebenza kahle noma ubuntu buzosebenza kahle. We will have good erection and the fertility will be preserved as well. We will be fertile like anybody else. Indabeni obukhulume ukuthi uzoyiqala from 9:30 by 12 o'clock uzobe usuqedile kodwa kubonakala ukuthi isikhathi ukuthi sesithendeke imbangela. It was a very hard one because he stayed for 6 years with this heavy thing. So the skin was as thick as the sole of the feet. That's how thick the skin is. So we spend a lot of time dissecting very thick skin. And it was not going to be easy. But if it was just a normal skin, less than an hour should be done. Okay. Sesiphetha nje ungafisa ukuthini kubantu besilisa ababhekene nesifo esinjengalesi? Abantu besilisa it's advisable ukuthi baye to the nearest doctor for help. It could be a GP or a urologist for help. If it's massive, the sooner they come, the better. To any urologist, that is whatever province they are in, the sooner they go to that urologist, they will be helped. Uthini ngendaba yelumbo lesi sifo lesi ngezulu njoba kade sibona kuma social media bebethi ilumbo ilona leli lumbo lela adultikati? No, not really. It's not caused by witchcraft. It's a condition that can be
triggered by either infection, some cases trauma, some cases it could be idiopathic, meaning the cause is not known. And some of the patients with this condition, it could be due to tumors, cancers. They can have it. Mesotheliomas can trigger this. That's a type of a tumor. So the sooner they are examined and done specific tests and get treated accordingly. And it responds quite well to surgical treatment if it's huge. If it's small, they can go to any GP for basic aspiration of the fluid. Yeah, lo mbuzo uza emva ukuthi abantu abaningi bazi ukuthi lesi isifo Yes. lenze ukuthi isifo socansi, but on this matter It's not. Right now it's not an STD. yeah. Yes, it's not known why he had it because there is no history of STDs or infection or TB. There is no history of cancers. So it could be following to the category of those who inherited it from previous parents and grandfathers. Yes. Okay. But right now, the procedure is done. It's heavy. Sasivala nje besinayo lapha uDr Nkosi oyona lapha ke urologist lapha ke eMnambithi. uDr Nkosi uyatholakala lapha ke ku yena lapho 38 Beria Road next to Ilavena Hospital khona lapha eMnambithi. Ezindabeni zeNqo FM Thabani Sipho abagcona seniyapha. Thanks a lot. Yes, cheers. ofisini lama sothukela then siba amakhansela akhe khansela umhlongo abe kanti sekhaya khansela umhlongo khansela umkhulu sokwala sibuya nge-7 lena ngoba bathi sibuya nge-6 ngisheshe yabuya But uzizwa unjani-ke njengamanje? Bese injabulo More than anything. injabulo nje khona nokubona manje ukuthi amaphupha ami lawo enginawo asezofezeka sizokwazi ukuthi ngiwa-chase man because bekunzima ngempela bengivalelekile yabo nje bengiblockekile kuvulekile manje kakhulu ngiyabonga nje kakhulu nangemthandazo yenu nonke uNkulunkulu ikhombisile bafethu ngiyabonga. Ungathini nje kubantu because sometimes social media yaziwa as abantu abakusleshayo but you are the among people social media ithatha impilo yakho yayibeka to another level njoba ubonga umthandazo sebona manje uhanjele omama noNkulunkulu amakhansela nabanye what can you say? No, idinga isibindi yabo mina ngifane njengegundwane nje belisesekhoneni selivalelekile selifuna indawo yokuphuma la kweba so uma uvalelekile uyakweba fethu so ngikwebile nami kwangisiza ngasizakala bekhona ama negative comments abekhona but bengawanaki mina bengikwazi bengikufuna and ngithola futhi. Okay. So uyongena nje eseja theater izolo ihope kusunayo vele ukuthi izobele izolo nje bekuyi cocktail nje ama emotions bengisaba ngi-excited futhi yabo cause ngathi kini bafana bakithi ningawangabaza amandla social media ngathi ningalinge ningabaze amandla ka TikTok ma TikTokers ninonke ngathi ningayenzi leyo nto leyo uyazi ngiyabheja ngalodokotela bafowethu uDr Nkosi usesizele ndoda abafana bakithi ebekade ifakwe uyithuleleni TV lapha kwa TikTok ecela ukuthi uthuleleni esizwe umfo kaMhlongo umfowethu lo wakaMhlongo so waqhamuka uDokotela Nkosi wayinikela ngiyazi ukuthi uma kuukuthi mengathiwa ube nenkinga yokuthi mhlawumpeni umfowethu uyamphunyuka ebezoblenywa ubusuku nemini thina futhi esicela lapha ku social media besomblame ubusuku nemini mhlawumpeni egcine seboshwa wathi kwenziwa zonke izinto lezi so kodwa ngoba nakho
umfowethu usindile, umfowethu uzolulama, ushilo futhi wathi after 2 weeks uzobe se right. Kodwa nithule nthenya anikhulumi nangaye, nithule nthenya uDokotela oseqopha umlando bakwethu umhlaba wonke useqopha umlando wayinikela, wathi ngicela ukuyinikela ngemfundo yami nangesiphiwo sami ngicela ukuyinikela bakwethu ngiqondane nanangu umfoka Mhlongo. Hawu mfowethu uDokotela bhuti omdala siyabonga, mfoka Nkosi siyakuphi iziqu, siyabonga kakhulu makuse nabantu abafana nawe kulelizwe. Hayi bafowethu awuqophela umlando mfoka Nkosi, uqophela umlando. Sohlale sikuhlonipha njalo bhuti omdala ubhuti. Siyabonga kakhulu mfoka Nkosi, siyabonga ngoba ngingachaza kushona ilanga bakwethu anikezeni nangu uDokotela into efanele, nimnikeze iziqu, nimthwese uphaphelo legwalagwala. Angaze ngibe nomona nawe mawungenamona awenza into efanele kule video lena. Mfoka Nkosi siyabonga bhuti omdala, siyabonga engathi ungasinda mfoka Mhlongo, uphile ndoda, uqhubeke udle isibumbu mfowethu, uqhubeke udle isibumbu mfowethu, usebenzile mfoka Njomane. Siyabonga kakhulu ezidalweni zakini mfowethu. Sibonge nomphakathi kade ukuthandazela, sibonge bonke ababe ne-input kuyo yonke le process lela mfowethu ukuthi ize ifike egcineni. Siyabonga kakhulu ingane zakwethu, siyabonga Ningizimu Afrika, siyabonga ukuyinikela kwenu. Bakwethu uzoqhubeka umfowethu lesibumbu bafana bakithi awusuka. Siyabonga Dokotela Nkosi, amandla akho mfowethu asisoze sawangabaza, siyiNingizimu Afrika nomhlaba wonke asisoze sawangabaza. Siyabonga mfoka Nkosi. Dr. Nkosi akekho njengawe. Everyone who have contributed in the pressure where someone like umfana wamhlongo ukuthi thola usizo, ngisho lo muntu wenze kahle kulomfana wamhlongo. Ke abantu abangazi ke abanye ovele waba nesinila emasendeni akhe, wamila amasende akhukhumala 6 years ephila nalesi simo ekhempile njengabhebhi. Waba nezigaxa zamasende akhule azabe mangalinganisa angalingana nokhula box amasende omabili. Can you imagine isimo esinjengaleso? Kodwa uthuleleni kunensizwa yakwathuleleni, anoma kuthula komkhwanazi noma yakwamana ngasi eliyansizwa imaphoqophoqo nje mawuyibunga ungathi ithini inyathelo zenkomo ayinakekile uNkulunkulu ifihlile. Yonsizwa ke iyona ekwazi ukuvunula lo muntu yam-interviewer futhi nangendlela ecizela ngayo ithi la actwa akuzona icash mesicizelela ukuthi lo muntu usinkele ngakanani. Yasiza lompala lomunye wakhe ubuso abuhlungu elinyazwe intombazane ayithandana nayo, yambhunyela ngeacid. Mayimbhunyela ngeacid lo mfana lo wakhixika mawumbuka izithombe zakhe eyibhuku nombuka esebiphile ebiphiswe acid. Uyabona ukuthi laba bantu basilimazela umbese webhunu. Kodwa uthuleleni wakwazi ukuthi asize lo muntu, amsiza azafike nasesigabeni sokuthi injoba kuthiwa mayedli ngasese uya ngeplastiki boshela ukuthi apha we yonke le nto leyo bamsiza. Manje ke into ebalekile leyo ukuthi sikwazi ukubabonga abantu mabenze kahle ngenhliziyo emhlophe nangubumnene babo. Umzimba ukhala imali, umfana lo engasho kudala ukuthi umfana nje umnene lo ongewona le umuntu azabuleni benyanga. Umzimba ukhala imali. Siyabonga ngokuthi uprovide transport yokuya le, hayi ngokubabaza
ukukhuluma kuma-social media futhi ngeke ngiwadla amadlaka ngizosho njengamanje ukuthi mina cha mfowethu uqhubeke nomsebenzi omuhle wokusiza umphakathi nokungazami ongekho. Well done Mzimba Khalimani, I admire you. Now mfowethu Bhaka mawunganciphisa ukuntaza nje amaqiniso amaningi uyawakhuluma washo vele ukuthi lo muntu uzosizakala ukuthi ayesejali isejali ke isifikile and futhi okwesibili angazi noma wafika kuwe noma wagcina engafikanga kodwa kubalulekile ngakho konke lokho engikushoyo ukuthi kodwa i-analyst yakho mina based on your analyzation because you wakwazi uku-analyze perfectly wayedlula inyanga eyiningi ngoba isifo esinjengalesi siphethe abantu abaningi belobe cabanga ihistory yabo yobufebe babo nokonakala kwabo bese bekhohlwa ukuthi kuyikho noma akusikho ilokho nje ngani zakwethu.